Hayi mina into nje engizoyisho mfowethu ngeke ngize ngiqamba manga yabona mfethu music ngiyathanda strong even noma yabo mangilala nama headset endlebeni yabo because music ngiyathanda yabo futhi isikhathi esiningi angikhethi ukuthi wena music wonke music ngiyathanda yabo so into engenza ukuthi ngigcine mhlambe like mangibhekana nobunzima noma mhlambe kunento engiphathanga kahle umusic wona ongilaphayo so idiscipline mina yabo iwona ufike ungilaphe like ngisho noma kuthi mhlambe yinto enzakala wathi ngalalela umusic ngiba right ngizizwa ngiright mhlambe like mangithi okay inhliziyo yami iphukile namhlanje mhlambe into kanje ngizodlala kanje vele nje ngithatha ibeat gaxe endlebeni ngishaya freestyle abanze mhlambe ngoshaya mhlambe ingoma mhlambe ezu10 ehlukahlukene ngebeat eyodwa yabo ngikhipha lento engizwayo ngaphakathi uma kubhodla inhliziyo mhlambe ngibhodla ngayo mhlambe inhliziyo yami yakwazi ukubodla iyona into ke mina engidlula ngayo kakhulu that is why ngithi I decide ukuthi okay right kuvuka uMr Thorn omusha ngishaya igqomu eliqokeme ngiliphusha ngendlela engizoliphusha ngayo ngoba yini into ngifisa ukuthi lento engiyifisa ukuthi ngithanda ukuthi ngelinhlanga ngijabulisa abantu iphupho lami engilifisa yilelo ukuthi ngivele ebantwini bangibone because akekho umunye umuntu okwazi ukungilapha njengomusic even mangiku crowd ngiyakwazi ukulapheka ingaphuzile ngiyakwazi ukungena stage ngidance ngicule futhi ube utshe udayile udakiwe ke lo kade angidakiwe ngiphuzile angiphuza ngibhemi dreams yeah I got dreams yeah I got dreams yeah I got dreams let me do me now let me do me let me do me now let me do me I got dreams yeah I got big dreams I don't sleep cause nothing really comes cheap I be at the studio all day putting in the work, gonna always never sleeping on myself, gonna no ways giving in my all, gonna showcase I got dreams for my baby yeah I got dreams for my daughter so give her what she needs in this world yeah so give her what she needs and support her cause see I got a dream, I'm a man now but it's more than just a dream, it's a plan now where you can put in that thing, gonna try more until you find the dream you can strive for or even die for dreams yeah I got dreams yeah I got dreams yeah I got dreams let me do me now let me do me let me do me Bonani babukele bakhaya sengiphinde ngabuya futhi with another episode of inhlanhla. If you haven't subscribed on the page, just make sure that you subscribe. Subscribe. Click the subscribe button, click the notification ukuze ithole content uma sikhipha. So nje business of the day I'm with a brother la abashayi beGqomu abanandisi vethi kwarini yabo ilezi gcina ungalali ke lezi ke kusekuseni uMr Thorn ikhamba kahle my brother hayi kuright mfowethu ngeke ikhamba kahle mfowethu ikhamba kahle no ngiyakwamukela nje mfowethu on the show it's a pleasure mfowethu ukuba nawe mfowethu hayi futhi ngiyabonga kakhulu ukwamukeleka la ekhaya nami ngiyathokoza ukuba nani ngizokwazi ukuthi sicubungula lolu daba la namhlanje sigibele phezulu kwesihloko sigibele naphezulu kwezinto ekumele siqale sikhulume ngazo okay my brother okay ngoba ke vele ke nje uma ukuthi nawe familiar mfowethu within awuphopile what we do la nawuphopile sifuna ukuqala sazi ngawe nje mfowethu before size siqale sihlanganise nomphanto wakho yonke into cela nje mfowethu ukusitshele ngawe nje mfowethu ukuthi ubani uMr Thorn mfowethu uphuma kuphi nendawo okay mina igama lami uMr Thorn ngisuka eCatholic kodwa ngizalwa kwaMhlabuyalingana ngize la nje ngizozenza izinto zibe njalo so ngisuke nje relax afethu relax vele ekugcineni igama lakho longampela ke lona sike siqale nangalo nje sikathi uba igama lakho langampela ukuze phela umuntu yabo akwazi azi nanokuthi uMr Thorn yabo
ya igama lami engibizwa ngale ekhaya igama lami straight elikwi-ID yami ngusiyabonga Gumede nesibongo. Yebo. Uphuma kuphi nendawo? Ngiphuma kwaMhlabuyalingana. kwaMhlabuyalingana ingakuphi lapha ingakomanguze Mozambique? No. Komanguzi. Omanguzi. IngaseMozambique. Phela uma angani Manguze neMozambique ngicabanga ukuthi uyahamba vele ukuthi iduze nebhodi impela eMozambique impela. Hayi phela ukuthi ukhona umhlabuyalingana ngeke ngizwe kuthiwa ngathi ukhona la ngako Great Town futhi nakhona. Kodwa manje ngisho ukuthi umbombayi ke loyo kunani lo. Hayi labo hayi bayacosha ngale bafuna ukusatshwa. Victoria yasetshenziswa ikhubalo lapha. Khona sikhele kunjalo impela kodwa namanje ziyakhala impela. Ayi phela ngiyabona nje bethu ngo traditional nje kubasaba kabe bethu komhlabuyalingana yabo kuthiwa bayingozi nje kabe abantu bakalapha. So awukusho ke ngoba phela umhlabuyalingana mangubhe afethu indawo yasemakhaya yini inspiration ukuthi izikwenza ukuthi uze ku music? Into nje engiyithanda kakhulu ngomusic into enza ukuthi igcine ingiphusha kakhulu kumusic ukuthi bekade ngifisa ukuthi sometimes uma kuthi mhlawumbe ikhonto engangiphathile kahle like bengenawo ama friends impilo bengiyiphila be difficult kakhulu emakhaya yabo ngikwazi ukuthi ngibe nento ezongikhipha isithukuthezi uma kuthi kunento enginika ubuhlungu enhlizweni yami ngikwazi ukuthi uma ngena kwi crowd ngiperform isithukuthezi siyaphela. So umusic ungenza ngizibone nginabangani and then ngingenawo umngani. Ngokuthi abantu mabengijabela ngiphambi kwabo ngiyazibona ngibalekile. Ukuthi ngibalekile ebantwini noma ngokuvela ngingaziboni mina ngoba ngingedwa nginokuzicwasa nokuthi eish mina vele abantu abangithandi yabo. So into bekade yenza ukuthi ngize ngene kumusic leyo nokuthi futhi umusic ngiyawuthanda kakhulu because from start nje ngiqala nje ukungena kwi-industry ngaqala ngaba umdansi wesipansula. Dansela ukhulumile lapha neshaya ipansula mawaka marry me. Marry me yebo ya. Asuka lapho ke hayi ziningi nje izinto engizenzile nje because bengifuna ukuzikhipha busy yabo because esikhathini samanje uma ungenayo into oconcentrate kuyona mhlawumbe like ezokukhipha entweni esibhedala like ama drugs izinto ekanjalo uphuzo yonke into mangithi nje drugs nje ngiqoqe konke. So mina ke yona into enza ukuthi ngigcine ngizikhiphe busy ngayo ngoba ngasina ngisho nendlamu. Plus emakhaya vele phela kwenziwa yonke into emakhaya. Ngacula noTothoza yonke. Ase ngajika la ngisho nase playhouse la nje kumnandi yonke into right nje ngibona ukuthi yabo manje hayi nami into yami isifiso sami engisifisayo ngiyafisa ukuthi nami sifezeke ngendlela nami engifisa ngayo because esikhathini emakhaya idliwa kakhulu insaba. Idliwa kakhulu igenge incane. Sengene ngisho ungake manje ke mfethu kakhulu emakhaya. Even uthi khona nje uthola umfana ubhema insango uthi khona uzokushunqa insango uthi uzuyibuza ukuthi lo mfana lo uyimisele ngani empilweni umebhema insango kanje emncane yabona. So iyona ke into enza ukuthi ngizengene kumusic ukuthi ingagcine sengiba nami nalabantu ababhema insango nami abadla ama drugs ngoba lento ayisizi akusebenzeli lokho. Manje ubungakanani ke lapho ubusase high school ufika uzufika nala playhouse? Lapho ke bengifunda impela bengifunde high school. Kodwa yabona ukuthi shuthi BC vele isingena lento ngoba phela ukwazi ukuthi uthi ko high school ufike endaweni mfethu njengo playhouse. Ko playhouse phela kudlala osijava lapha mfethu kudlala ama big names lapha. Ukuthi uke wakhona lapha it means something and impilo uyayazi ke na ukuthi inakho ukuthi la kame khona akaphindame futhi yabona. Kunjalo. So manje ukade uzenza lezi zinto ubungakayiqali le genre uqale wacula iphi genre nje siqale nje usuqala kusurecorda officially iphi genre uqale ngayo? Mina from starting qala nje ukungena nje kumusic industry ngiqale nje ukucula hip hop ngiyapha shaya hip hop lapha ngishaya ama punchline yabo izinto kanjalo nje gijima kakhulu ku hip hop isikhathi eside ngiqale nje ukugijima ngifunda grade 8 igijima hip hop one time igijima ngoba lezi ezinye izinto ziza ngemuva lokudansa nani nokucula oqothoza indlamu konke lokho kusekugcinele ngisafunda ko primary ngikhula nje lapho ngize ngene nje studio nje ngibhekane ne-mic studio nje ngiqale nge-hip hop ashaya hip hop ashaya R&B asoke R&B ngabona ukuthi yabo manje izinto engifuna ukukhipha ngazo mhlawumbe like ngifuna ukudlulisa something ebantwini ngiyabona ukuthi okay ngahlala phansi ngacada okay mangashaya house ngizokwazi ukudlulisa yonke into engifila ngaphakathi relaxiwe futhi kurelaxiwe ngoba ngiyazi uma kuthi mhlawumbe kuna something engizwayo angikwazi ukukhuluma nomuntu
mhlawumbe akekho umuntu oseceni kwami engakwazi ukukhuluma naye ngoba ngeke uzumthemba umngane kwesinye isikhathi ungaba nomngane kathi uthi uyamxoxela indaba yakho afika ahlale ngayo indaba yakho akhulume ngayo ebantwini angakutshela ukuthi hayi uzwe ngabe hey wena bathe uthe yabo kanti uma mina ngizokhuluma ngomculo ukhona omunye umfowethu ofana nami osenkingeni njengami ozokwazi ukuthi acoshe naye ukumthinta inhlizweni yakhe yabo abona ukuthi hayi akumina ngedwa aqhuquzeleke lo muntu hayi akumina ngedwa obhekana nale nkingi sibaningi yabo ilonto ke mfowethu engithi ukuthi ngizingene ku-music futhi iliyona nje ngoba vele phela uma uzobheka i-hip hop abantu abaningi vele ku-music iqalwa kuyona i-hip hop uma uzoyibheka i-hip hop especially uma useyingane mfethu usukusabhala noma yini i-hip hop isuke ikalawa uyabo ukuthi ubhale noma yini wenze nanoma yini you can write engomeni mfethu ungabhala istory sakho usiqede engomeni ya 3 minutes but as you find yourself lokhu uzithola nawe ila uzithola khona ngempela ukuthi mina nayinto engiyithanda nawe ngicabanga ukuthi vele iyo lekulidela ukuthi uze ugcine ukuyigqomu manje because angani vele uthe usukuyigqomu manje and igqomu nawo mawuzolibheka ama vocals elwadingayo it's more like vele kwaito hip hop sound yabo so manje kushuthi usukwi sound vele emixa kamnandi yabo so eThekwini ufike nini ke eThekwini ususuka ke lemakhaya eThekwini ngifike la 2018 ngifika la eThekwini ngifike 2018 ngifika la eThekwini usuno 5 years ula eThekwini 5 years ngila eThekwini ubamba amatoho ushaya music ngibamba ama piece job laphana nje yabo just ukuthi ngikwazi ukuphila ngilale ngidlile hayi that's good mfethu ngoba vele music uma sokukhuluma iqiniso enye into abantu abangabatshela abantu ngawo music ukuthi music yakhokhwa mfethu yabo bafuna ukwenza music you must make sure na ukuthi unayo enye into eceleni ekwaziyo to keep you going because ngeke abantu baze bedla ukuthi uzoduma 5 years from manje yabo they must eat now yabo so kuyasiza mfethu ukuthi ube open minded because akhona ama artists othola ukuthi awekho open minded ngaleyo ndlela in terms umuntu afuna ukuthi ayeje hard kulento noma engazi ukuthi kunama setback azizo sengazi ukuthi uyafail kanti akukhona lokho yabo so usula eThekwini mapha ama project mhlawumbe ke wasebenza kuona like ama lokuzana nje asinje into ke wayirelease nje usufikile la eThekwini from 2018 till manje ngifike nje kwamanje ngirelease ihouse ngirelease nepiano we release nini zona ngirelease ipiano ngirelease ngo 2021 likhona kodwa online because phela abantu ngabaninga nanama link mfethu into esiyifunayo leyo ukuthi umuntu uma ebona into akwazi ukuklikha mfethu ayithindi yabo so ungabatshela nanama handles mhlawumbe ukuthi bazoyithola kuphi le umsebenzi lo wenzile and nanokuthi nje bekuyini inhloso yalawo ama project mfethu yabo if you can highlight nje nakulapho yabo okay into bekathi inhloso yami ukuthi ngize ngikhiphe okay ngathi ngaqala ngani nje ngoba kumele noma ngiqale ngama links noma ngiqale kodwa ama links angawalukuzani kahle into engiyazi kahle ukuthi vele mobile igama athi Mr Thorn uzomthola nje vela nje kalula nje YouTube yonke indawo YouTube nje na yonke indawo nje Facebook yonke indawo na ku Facebook Mr Thorn yangithola nje izinto eziningi nje singayiprovelana lapho ke kuma social media ngoba uma ungena ku Facebook uyawathola ama links nama video ngapostile nengoma nje ama lokuzana usuke wenza ngisho music video music video ngiwenzile music video lipiano ngilenzele music video house ngiyenzele music video cha ukuwachazeke ngawo lama project because phela ngiyafuna abantu bazi kabanzi ngawo ukuthi the piano version what was the reason behind it and did you achieve ezinye izinto obufuna ukuzi-achieve and then the Gqomu version futhi nakhona okay ngizokhuluma nje kakhulukazi ngepiano because iyona ipiano ivideo engayishutha ngazithemba ukuthi yabo la ngihambe kakhulu kodwa nawe emhlabeni uyazi kunenkinga emhlabeni obhekana nazo kwi-industry nje njalo uzohlezi uthola abantu bekudlala njalo nje ngeke uhle uthola umuntu o-straight o-stable ukuthi yabo manje ngiyakumela ngifuna ukukusiza kulokho okwenzile kuhle cha ukhona umuntu ofuna ukuthi okay right angimenzisi ukuthi ngoba lo muntu uyazama eceleni mina ngisebenze angithi ngimenza isinto ngenhloso ukuthi ngizokwazi ukuthi mina ngiphakame ngaye yabo lona so music video wami ngazama impela ukuthi ngulwele ukuthi ngufake kuma channel yadlala mhlambe u3 days ku MTV base ku TV manje yasuke yavalwa
mama ngiyibheka yonke lento imthele ukuthi okay kusho lo muntu bekade ngisebenzisana naye wavele wathatha igama lakhe walibeka phambili mina wangangiveza nokungiveza even nakumalo kuzani kwizinto beziregister amalento le ama contract la lezi besibhala lapha ama forms lapha beyafilwa in akakwazanga ungiveza mina ezingumnikazi wengoma waziveza yena ihamba phambili yedwa so ngagcina nje ngishabalele kanjalo yabo njengoba nje ngize ngithi ngifuna manje sengigijima ngeGqomu ngigijima ngeGqomu ngoba ngiyazi ukuthi okay iGqomu ngizoyenza into kahle angizukumfaka omunye umuntu ngizokwazi ukuthi ngizizamele mina ngendlela engizoyizamela ngayo yabo because kwipiano nokusebenzisana nomuntu imthembu ukuthi hayi umuntu lo hayi igama lake laphakama kancane ngoba bekade sebenzisa nobani engize ngibadele ngamagama ngoba kwenza said hayi kasikhuluma siyalwe kadaya akuliwa la yabo kwabonakala ukuthi hayi no angiziphushela iGqomu ngoba iGqomu angizukuhlupha ngamuntu ake umuntu ozomhlukumeza lapho because sekuningi sengifundile ngeindustry ukuthi baningi amajita athi afuna ukukusiza kade afuna ukuzoqina ngakho yabo lo ulale mhlambe like usebenze mhlambe ecompany uhola 1.5 urenta 500 uba ne1000 elisingile eceleni wena uthemba ukuthi hayi mina ngidlela nje lo 500 lowo ezinye izinto ngizenza izinoba phela imusic vele ifuna imali vele isikhathi ama cover page yonke into mo release ingoma uyenze nama photoshoot okumele uyenze ukuthi makuthupha ama post ukwazi ubasendela abantu ungathi ukuthi bathi sicela isithombe sepost ubasendela isithombe esilukuzanile esishuthe ngefoni manje ngagqilazeka kakhulu into enze ukuthi nje ngize ngicabanga ukuthi okay right yabo manje angene kwiGqomu abafuthi beGqomu abangisiza abangisekela ukuthi ngingagive up bese ngililahlile ithemba ngoba ngamosha namanje ngisegweledini namanje angikwazi ngokuphuma kanjani still ngiyakhokha ngiyakhokhela manje futhi nento engakukhokheli edliwe emunye umuntu ayingikhokheli futhi wavele wagijima first wavele wambo register yena ngenkani wathi ngiregister mina le video ukuze bangangitshontsha abantu yabo mina mnikazi wayo mina sengisemuva vele even kuma interviews awafela ama interview amaningi ngisho nakwigagasi ngoba uvela azivezela mina ngivisi ezinikazi ingoma uma idlala emsakazweni iyazwakala ukuthi hayi le ngoma leyo kuyona lo muntu lo umnikazi akasimazi baze basho bathi hayi ayifanani negama yabo le ngoma ayifana negama umnikazi wayo kuphi kahle ngoba phela vele abantu phela into abayizwa engomeni ibona abazoyidemand as much as engadla nayo ngoba nawe uyalimala esomthetho yabo umuntu odla amandla omunye umuntu futhi uyalimala mfethu kakhulu umuntu olima ngoba as much as naye ngabone ngathi uba successful ekugcineni uyakuphusha and uma uqhubeka nawe wenza umsebenzi wakho omunye umuntu uzohamba ezothi hayi le sound ekade ngizwa nango lo muntu yabo because kusuke kuucabanga kancane nakubona mfethu nanokuthi umuntu abuyisela iculture emove because iyalimaza lento yabo istory sakho mfethu ngendlela esiyiyona because abantu abakanje uthothi nasemphakathini ngisho usungathi usuyavela usumaphambili uthi ubani wenza ukuthi kuzophikelwa yena yabo because benza sure phela umuntu yazi umuntu owu-two face uyathanda ukuthi lelinye iface kube ngathi iyona yodwa angafuni ukuthi ivele lesiceleni yabo so ipiano the Gqomu version ke lenenye kodwa ke wayikhipha yona noma ingenawo music video uyikhiphe nini yona iGqomu vision okwamanje ayikaphumi ngisabhizi nge-EP okwamanje sihlele nje ukuthi nje ngishaya i-EP bese ngiyayiphusha yona ngoba lezi ezinye engizenzile azingisebenzelanga ngeke ngizenqamba amanga nami ngivele nje ngathinika amandla nje ngazi ukuthi ngiziphushe nokuthi futhi anginayo nendlela ukuthi ngiyiphusha kanjani ingoma angina ngoba akekho omunye umuntu ongisizayo ngivele ngingasamthembi ukuthi umuntu lo uyangisiza noma mhlawumbe uzodlala ngami angisenalo ithemba ukuthi vele mina njengamanje mfethu into engayisho ikhona mfethu ukuthi record music uziregistele nawe mfethu uzenzela ama post akho mfethu ungene nawo ko DistroKid ko Africori because phela ziningi lama platform lawa ama distribution lawa vela ama artist vela suke imele because basuke bezokudistributela kona wonke ama streams akho ama streams okumele ungene kuona uqale nawe mfethu yonke into icountele online because ekugcineni the only thing important la ukuthi iregister ingoma yabo ingakho bekwazi nokuthi umuntu azakhambele phambili ayiregister because ama royalties uzolokhe watholile yabo and one thing on music is forever mfethu
yabo music o recorda manje even 40 years from manje ungabe usakukhokhela, even 50 years from manje ungabe usakukhokhela, and the more uba mdala mfethu music the more worth it becomes, yabo, because abantu nje ikhona leyo nto, i-perception ekhona leyo kubantu ukuthi umusic omdala mfethu so appreciate kakhulu kunomusic wamanje, just because nakudala babe appreciate kakhulu wakudala than umusic wangalesa sikhathi, yabo. Iveli cycle vele ihamba kanjalo, and amandla endoda awapheli mfethu, washo njalo noSijaba. Kodwa amandla awapheli ngempela bafu, yabo, awapheli ngempela. And sengiyabona ukuthi ama challenges, because umbuzo wambuzo yalapha ekuthini ama challenges owafacile and ngiyawabona mfethu ukuthi ikhona, yabona, especially abantu mfethu, yabona. Kodwa nje ukuyisayina manje mfethu, I think mean is the only solution for my artist, yabo. Uyivulela icompany yakho nje mfethu ezokusayina umusic uregister ngaphansi kwayo, yonke into uma ingene ngaphansi, because manje yabo uma usazothi ufuna ukusayinwa uyidlalisa ngabanye abantu, yabo. Njalo. Ukhona nje mina ngisho omunye umfowethu naye angizemusha igama wayefuna ukusayinwa nje iqembu elithile nokuchathela abaculi, yabo, elidumile nje nokuchathela nje abaculi, yabo. Lalimfuna manje wakhala wathi ngiyozakhela izitha, angiunderstandanga eqala ukungitshela lento, athi yabona mfowami mina ngeke ngize ngithi ngisuka manje ngingenazitha ngizenzela into yami, ngiyozakhela izitha eziwu10. And leyo nto ngathi uma sengiyibhenga ayibona ukuthi yazi ukuthi ubafu ubona yona impela lento, ngoba uma ubheka lapha usuke uye kulebula unasitha manje uzenza into yakho, uma ukwafika kulebula usuthi uyaphuma uzakhela izitha eziwu15, yabo, sezikujaha ngemumva manje sezikuzonda ngoba phela bayakuthanda ukudla amandla akho labantu, yabo. Uma uzobheka even kwayona leyo label man namanje, yabo, isizi yayi-owner leyo nto ukuthi vele abaculi nje yabachathela, yabo, sekuyinto vele sebeyithathile nabo bayenza into yabo because bayayibona ukuthi iyasebenza. So manje nge-EP yakho ithini iplan yayo EP, yabo, ithini iplan yayo EP? EP iplan yayo ukuthi uma ngiyikhiphile ngizokwazi ukuthi kube yiyona engiyiphushayo, ngoba indlela bekade ngiyiphusha ngayo, indlela engaphusha ngayo kulenye ingoma ngibonanga umzuzu wayo akangisebenzelanga. So ngathi sathi ukuthi no, kuyangiphoqa ukuthi ngiqale phansi, uqale ngempela uMr Thorn omusha, ngoba lo mdala akangisebenzelanga, because ziningi izinto ezenzekile phambi kwami ngizibona, ngokuthi uyabona kwesinye isikhathi uma unganayo understanding ye-industry, umuntu uzofika ukuthi hayi mina ngi-understand ukuthi mhlawumbe maze ukutshela ukuthi okay right, igama lalo mjida lo liphambili kakhulu liphezulu, usebenzeni usibani nawe ube nethemba ukuthi lo muntu uzongisiza ngempela, mhlawumbe mangimfeature ngishaya na ingoma igama lami lizokwazi ukuvela. Uma secindezela ke, yabo, awusakwazi ukuthi ke manje uvele wena vele indawo wena ngisho noma uthole leyo lokuzana, uma kuthi uthole leyo gigs lela kumele kuyoperforma kwa mina nje ngisicathulo nje ngilanda ngemuva ngiyahuduka nje mina angiveli ngixoxa ngami nje phansi mina ngoze ngizovela stage uma kuthi kuyaperforma nakwilokuzana kumalento kumalokhu amalento nayi lento ilokhu awubheke na ukuthi ukuthi kuningi kakhulu okusemqondweni okwangehlekela manje kuvele kuqhamuka kube kuningi manje ngikhuluma ngigcine sengikhuluma ukuye manje kumele ngikhuluma into ngiyilandelanise kahle ukuthi okay right yabo manje la kwenza ukuthi nokuthi yabo uma kuthi okay right ke sibele lapha uma kuthi bakhipha ama post mina bengaveli kuvelena kuphela manje yabo ukuthi uyimbongolo nje fika nje sizobamba imali mina nje ngidonsa igeje nje nani stop yalima kabuhlungu yabo manje yona nto ke yenza ukuthi okay right angidecide ukuthi okay right akuvuke uMr Thorn omusha ngizokwazi ukuthi ngimele igama lami kahle lokho kwenzeka lokuthi ngiluze izinto ngigcine sengingene ekwetini engaka ngisakwazi nokunyakaza ngisakwazi nokwakha nendlama nginandi nje nasekhaya mfethu ngibhizi ngikhokana nekweleti ezingafuni ukuphela because of ngabona ukuthi no this videos izongenza ukuthi mhlambe ngilokuzana impilo mhlambe ibe ngconyana because industry ngiyayithanda yabo ngathi angihambe ngingena komalonzi ngaboleka imali still namanje ngisayikhokhela lo mali kodwa manje into idliwa omunye umuntu kwemanje anginafokola anginalutho mina kwemanje angenanga lutho ngathi that is why I said ukuthi ngiqale phansi ngivusa uMr Thorn omusha ngishaya iGqomu ngoba iGqomu ngendlela engiyibheka ngayo ngiyabona ukuthi okay abantu esengisondela nami mhlawumbe sokungconyana mhlawumbe akwazi ukungisiza ngeGqomu ngoba mhlawumbe like nabo babhizi ngalo vele iGqomu yabo mhlawumbe akwazi ukungifakela isandla lapho ke bangisize
Nje into yaseThekwini vele lena mfethu phela into yaseThekwini vele iGqomu uma ula eThekwini sekhaya lalo mfethu la noShimora mfethu la bekhona into vele mfethu engine sure ukuthi bayafisa ukuyibona iqhubeka mfethu because they played their part nayo kuyona iGqomu so manje isikhathi mfethu even for nanabantu abasha mfethu to produce yabona kuze kusetshenzwe nano Afrotainment mfethu that's one thing mina ngiyibonile ku music yabo uma uzophusha into yakho and understand ukuthi nanoma ubani osebenza naye uya collaborate never become into ukuthi sekumele ungene ngaphansi komuntu kufanele ukuthi umuntu manzo celebrate manzo khuluma khona ukuthi deal ni sign contract ukuthi wena uzongisiza ngokuthi mina ngizokwenza ukuthi hayi kodwa ukuthi uya own because manje iqala lapha eking umuntu yabo uma uzobheka ama artists afika vula ama recording label lawo asuke ayosayina kwamanye ama recording label umuntu masezimnethe usebuyela ngapha kwe recording label kanti amanye ama-artist like nje because abantu abayenzile leyo nto Honesty C Honesty C mfethu waqala into zakhe wayirekhodela wayikhiphela yena namanje njengoba esayina no Def Jam hayi ukuthi usengaphansi ka Def Jam basayinile nje ukuthi uzongidistributela umusic ongaka yabo lokho kuyakwenza nawe ube free ukwazi futhi to even explore ungaphathwa futhi because ne creativity yalimala ngalesikhathi kunabantu abakuphethe isikhathi esiningi because bagcina sebekutshela ukuthi ayingeka ukubhale ngalento yabo bafuna ubhale ngezinto ezitrendayo ezithandwa yibona lezo uthola ukuthi wena it's not what you wanna deliver yabo so njengoba mfethu ubhekene nezinto ezining kangaka mfethu izinto ezikanjena phela izinto ngempela engeke zingakushaye ngestress nedepression anxiety wena uma ubhekana nalezo zinto udlula kanjani mfethu yini lene ekwazi ukudlulisa ungagive up ngoba phela abanye abantu uma bechaza lento eyichazayo ngabe kade ba give up mfethu kodwa usakhona mina into nje ngizoyisho mfethu ngeke ngize ngiqamba manga yabona mfethu music ngiyathanda strong even noma yabo mangilala nama set endlebeni yabo because music ngiyathanda yabo futhi isikhathi esiningi angikhethi ukuthi wona ku music wonke music ngiyathanda yabo so into engenza ukuthi ngigcine mhlambe like mangibhekana nobunzima noma mhlambe kunento engiphathanga kahle le umusic wona ongilaphayo so idiscipline kimi yabo iwona ufike ungilaphe like ngisho noma kuthi mhlambe yinto enza ke wathi ngalalela umusic ngibaright ngizizwa ngiright mhlambe like mangibuthi okay inhliziyo yami iphukile namhlanje mhlambe into ekanje ngizodlala nje vele nje ngithatha ibeat gaxe endlebeni ngishaya freestyle abanze mhlambe ngoshaya mhlambe ngishaya mhlambe ingoma mhlambe ezu10 ehlukahlukene ngebeat eyodwa yabo ngikhipha lento engizwayo ngaphakathi uma kubhodla inhliziyo mhlambe ngibhodla ngayo mhlambe inhliziyo yami yakwazi ukubodla iyona into ke mina engidlula ngayo kakhulu that is why ngithi I decide ukuthi okay right kuvuka Mr Thorn omusha ngishaya iGqomu eliqokeme ngiliphusha ngendlela engizoliphusha ngayo ngoba yini into ngifisa ukuthi lento engiyifisa ukuthi ngithanda ukuthi ngelinhlanga ngijabulisa abantu iphupho lami engilifisa yilelo ukuthi ngivele ebantwini bangibone because akekho omunye umuntu okwazi ukungilapha njengomusic even mangiku crowd ngiyakwazi ukulaphela ingaphuzile ngiyakwazi ukungena e-stage ngidance ngicule futhi ubotshe udayile udakiwe ke lo kade angidakiwe ngiphuzile angiphuza ngibhemi ngoba umusic ukwenza ube happy umusic ungenza ngibe nalomfutho ngathi lo uthola lapho mophuze iwayini noma uphuze ihloboni kaTshwala lo mufaka izinto emakhaleni yabo umusic mina ungenza yabo makuthi mhlambe ngigibela itaxi ngiyezwa itaxi iyaphampa impela ngizwa ukuthi ngathi khonto esukumayo athi kusukuma isithunywa yabo ngizwa ukuthi ngizwa ngathi yabo kube mhlambe nginkukhu yabo bekuzomila iboya zithi zime kanje insiba zime kanje inkukhu yabo ngizizwa ukuthi yabo manje umzimba wami uhlukubele ke manje yabo ngiyezwa ukuthi yabo manje ikhonto edlalayo ke manje ubona sokunyakaza ikhanda kancane ubona akunankinga nomuntu yabo because vele abantu vele bahleka vele mabahleka ayikho into abazokusiza ngayo kwesinye isikhathi kumele usazi sakhe istory ukuthi okay right mina makudlala nje ingoma ayikhohle ngisho noma thiwa kuphi lenyakaza ikhanda because lento isegazini hayi kuhle futhi mfethu nokwenza into oyithandayo nje ngaphezulu so nje according to wena mfethu what is or what it should be a South African dream mfethu yabo nje mina kuningi kakhulu mfethu ngeke ngize ngiqamba makuningi kakhulu enginakho nje kuningi kakhulu because sometimes mfethu baningi ngathini intsha engangana amontanga yethu yabo abafisayo ukuthi bazibone bakule level
la abanye mhlambe like noma abangazazi ukuthi bakuyiphi bamephi kahle yabo and uma kuthiwa mina ngiyavela ngaleso sikhathi bazobothi hayi man nangu lo mfana besilusela inkomo lapha yabo liyaqala ithemba liyabuya kuyena athi hayi man ngayenza lento kade ngigive up nangu umuntu uyaphusha ngempela umuntu lo besidoba naye ufish emakhaya senze izinto nje sibhukuda lapha yabona kodwa uyabona ukuthi okay yabo manje hayi nangu umfowethu umnika amandla ukuthi ukuyangyenza that is why I decide ukuthi ngene kanje hayi akuphushwe mfethu akuphushwe iyona phela into ebalekile leyo uthi akuphushwe so manje la uzofaka khona iEP yakho entsha ama platform akhona usazowa creator noma sekhona manje ukuze abantu babe walandela phela belindela mfethu ukuthi ayingeke ayiphume because uthe izophuma nini okwamanje angabi nayo ishow cause ngisaplana ukuthi ngikwazi ukukhipha nama links wayo kahle okay kodwa mhlawumbe uma ubheka mhlawumbe bayoshaya July siphumile izophuma impela ngizoba busy kakhulu ngamaphaya nje inyanga le ngizoba busy kakhulu kuyona ukuze ngikwazi ukuthi ngifinalize yonke into hayi no mfethu akuphushwe and one thing mfethu engithandayo ukuthi I mentality yakho mfethu uyazazi ukuthi njengamanje usufunana and ufundile futhi nasezintweni futhi ezenzekile before so sekuthi njengamanje akuphushwe mfethu uyabona akuphushwe wonke umuntu uma kukhona into wonke ngisho umuntu okuyuzayo mfethu uyena umuntu oqala ngesomthetho lo yokurate high yabo ukudlula bonke abantu laba basuke bekubukela ukuthi ngoba abanye bayadlula abashonele kodwa yena abona ukuthi lento le dinga benefit yabo and one thing ngempilo uma utshalile mfethu uzovuna yabo so manje ukutshala kwakho nawe akukhona ukuthi amandla akho mfethu ahambe phansi mfethu alento zani uzobona nawe kwezinye izinto indlela ozokwakheka ngayo ubone ukuthi sekubuya leza inhlanhla leziyana zokuthi ngeke ngenze into kanje yabo ungadikubale mfethu and umusic uqhubeke nje ukuhile mfethu yabo uqhubeke nje ukuhile because iyo phela into esiyifunayo le nathi uyasihila umusic kwathina esiulalelayo yabo that's why siulalela because as people without music I believe ukuthi ayikho impilo kahle kahle impilo is what umusic is what makes life mfethu yonke into indlela esiphila ngane ezinye izinto we find them through music nje uphezulu kakhulu yabo mina I love music yabo I love music kakhulu so nje ungagive up my brother sesizovala nje mfethu iyipi advice ongayinika umuntu ke mhlambe nje usemakhaya lapho ufuna ukuzithola naye ongakazi ukuthi ufuna ukwenzani ofuna nje ukuhlanganisa nje ungathi akaqale kuphi okay mina first of all nje but wami into engayilukuzana engayitshela umfowethu osekhaya ozamayo ngeke uhlezi kumnandi ku-industry kohlezi kunobuhlungu njalo uhlezi njalo uthola inkinga so into mayiphila ngaphakathi ungayithandela ukuthi usibani bani ngeke azangidlule uyiswa ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo ukuthi uyayithanda le nto leyo ukuthi into okumele uyenze ukuthi yenza sure ukuthi uyabethela isipikili yabo the more uthola ama challenges the more you gain something yabo impilo kanjalo impilo ifika ngenye into ebhlungu ivivinyo siba ziningi kakhulu uyavivinyeka udlule kuzona uma usodlulile kuzona ukubambela yakho ngithi nje kuwo bonke nje abazamayo abafowethu njengami ngoba nami ngizama angisho ukuthi ngiright nami ngikho right ngiyayizamela nami ngendlela yami so nami ngiyasho ukuthi ngithi kubona abafowethu abayenze into ethandwa inhliziyo yabo nesipho abazali abasifumbethe uNkulunkulu wabanika sona ukuthi nasi isipho ozophila ngaso ngoba ungasebenza usebenze ube security ube yini kodwa uNkulunkulu isipho sakasuka kuphesona mhlambe la kuzobe artist forever into ezokuphilisa umculo ngeke uzophilise ngobusecurity uzoba ukuthi ushintsha amakhampani njalo ukuthi uNkulunkulu akudalele lapho kodwa umusic uyacula uhlangabezana nama challenges awukwazi ukuthi udlule kuona ama challenges yabo so into okumele uyenze ukuthi mfethu lapho ukhona uyenze sure ukuthi uyaqinisela ebunzimeni namanxeba lawa suka akuwena enhlizweni nasemqondweni wakho likuphazamiseka ngokuthi usibani bani uyangihate
lokho ke ikhona ukuzokwenza ukuthi uphumelele uye phambili ngenisa kakhulu lapho No, thank you so much mfethu bekumnandi ukuba ipart of the show ngicela abantu bamfollowishe uMr Thorn kona wonke ama social media platforms ubhala uMr Thorn give a shout out followish ulandele umusic uma ungaka subscribe on the page just make sure ukuthi you subscribe click the notification button lumkile zinyanga signing out thank you